Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthe usanda kusijoyina ku-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphisa i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, namhlanje umhla ka-11 kuJune uLosine, South Africa iBafana Bafana ile eMexico ukuyosimela njenge-South Africa kwi-FIFA World Cup. Umdlalo wayo wokuqala ezodlala namhlanje idlala neMexico, igame engezukuba lula impela since idlala neMexico okuyiyona ehoste iWorld Cup. So bafethu, kule video ngizodropha i-lineup yami engiyipredictile. Ngiyazi ukuthi nombani une lineup yakhe abonayo ukuthi mhlambe ingakwazi ukuthi imelane neMexico. So ongenzeka nale yami kube ukuthi mhlambe abanye le lineup engizoyidropha njengamanje babona nabo kuyiyona yona. So bafethu, ukuthi une lineup yakho oyicabangayo ehlukile nale mina engizoyithula njengamanje, commenta kwi-comment section, drop i-lineup yakho. So bafethu, okwami i-lineup emapalini obviously uRowan Williams emapalini, bese ubackline i-left back Aubrey Modiba, bese kuthi ke i-right back isiqongqwane uKhuliso Mutawu, then ama-center back TLB Mbekezeli Mbobazi kube uNkosinathi Sibisi Ibhodlela, then esiswini sino Talente Mbatha esiswini, bese kuba uTebogo Mokoena, then umuntu esi-attacker naye kube uRelebohile Mofokeng, then i-front line left winger ngizobeka uOswin Apolisi, bese kuthi i-right winger ngibeke uKamohelo Sebelebele, then i-striker umuntu esi-striker naye kube u-Ikram Rhinus. Yona possible starting lineup yami le engibonayo ukuthi mhlambe ingakwazi ukuthi ibhekane neMexico. Wena mayikhona i-lineup oyithembayo obonayo ukuthi ingakwazi ukumela iMexico, dropha i-lineup yakho kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulike i-video, usubscribe ungasubscribile, uphinde uciphise notification bell. Bafethu, ahlangabezane kwi-comment section nakwi-video elandelayo. Okwamanje ngivumele ngithini nje, bye bye.